Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Yakubingelela ubaba uNsibande Ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Sivumo lesi esisithola kwabaseFilipi chapter 2 verse 11 lithi zonke izilimi ziyovuma zithi uJesu Kristu inkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu Baba, kube udumo kuNkulunkulu Baba. Thina-ke ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela, sinikwe ukuthi siqalele manje sivume. Hayi futhi uma uvuma uyasindiswa. BaseRoma 10 verse 9. Uma nje uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu inkosi, ukholwa enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, uyasindiswa. Verse 13 kaRoma 10, ngokuba bonke abakhuleka egameni lenkosi bayosindiswa. Yazi kodwa bakithi ukusindiswa kulula, kusolimini kusemlonyeni. Vuma nje ukuthi uJesu Kristu inkosi. Thandaza abaseRoma 10 verse 9 ususindisiwe. Vuma ngomlomo wakho. Uthi uma ukhuleka egameni lenkosi, uthi egameni likaJesu Kristu, ngiyathandaza Nkosi, ususindisiwe nje. Kwaze kwalula kusemlonyeni. Bese uvuma izono zakho, bese uhlukana nazo. Ngoba ngeke kukusiza ukuthi umvume ububhukude ezonweni asiguqe sikhuleke. Baba ngcwele, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathoba phambi kobuso bakho, siyabonga ngaleli thuba osinikeza lona. Siyabonga, siyakudumisa. Ngiyacela Nkosi ngalomzuzu ukuthi wonke umuntu ogulayo manje umphilise. Bayagula Nkosi, abanye baphethwe imikhuhlane kushintsha isizini. Ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo, bayaphiliswa. Bayaphiliswa ngesandla sikaNkulunkulu esinengalo eluliweyo akakhipha ngaso abantu baseGibhithe, abantu Israel eGibhithe. Namanje uyakuthinta uyaphila, uyakuthinta uyaphiliswa. Noma ngabe sifo sine sikhona kuwe, ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu Kristu usuyaphiliswa. Lalela, nasi isandla sikuthinta sakhe sokunene sokulunga, siyakuthinta njengoba eshilo ku-Isaya 41 verse 10, athi sakhe sokunene sokulunga ukuthinta ngaso athi ungesabi, ngokuba uyena unguNkulunkulu wakho. Siyabonga uNkulunkulu wethu, uNkulunkulu ka-Abrahama, uNkulunkulu ka-Isaka, uNkulunkulu kaJakobe. Baphilise abagulayo bonke, baphilise. Ngiyacela wenzele igama lakho udumo. Wonke umuntu olalele lenkonzo namhlanje akaphiliswe manje. Ngibize lakhe igama ngithi phezu kwalomzimba ogulayo uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, naphezu kwalabo abagqilaziwe izono, naphezu kwalabo Nkosi abadlala utshwala, abadlala ama-drugs, abadlala ufebe, abadlala ukudayiswa ngomzimba, abadlala ukubanjwa ngamadimoni ngendlela ezihlukene, abanye abalala ebusuku balala namadimoni. Ngithi ngegama likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu siyabonga ngoba usubaphilisile, usubakhululile. Ngibiza igama lakho phezu kwabo, ngiqalekisa inkanuko, ngiqalekisa amandla kaSathane, amadimoni emkhathini, ama-devil worshippers ngiwathumela esihogweni ngegunya engilinikeziwe kuMathewu 16:19 noMathewu 18:18, kuthi noma yini engibophe emhlabeni yoboshwe ezulwini, engiyikhulula emhlabeni yokhululwa ezulwini. Mabakhululwe abantu bakho ku-Isaiah 61 verse 1. Mabakhululwe emkhathini, beze eqinisweni, beze kuNkulunkulu oyiqiniso, beze kuJesu Kristu oyindlela neqiniso nokuphila. Akekho ozoya kubaba wakhe onguNkulunkulu wethu ngaphandle kweNkosi uJesu. Iba nathi ngomoya wakho ingcwele nakuyo lenkonzo, ukhulume Nkosi, uzambule. Siyabonga, udumo lonke lungolwakho lukufanele, izikhathi zingakabibikho. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ake siyambonga uNkulunkulu wethu, siyambonga. Kwase kwamnandi ukuthandaza. Yazi kumnandi ukukhuluma noNkulunkulu. Kumnandi ukuthi uma ukhuluma naye uzwe kuwe ukuthi uyakuzwa njengamanje uyaphendula. Sebaphilisile, baze baphila abantu. Yazi baze baphila. Ningasho ngiphiliswe mina ngikwazi ukuphilisa umuntu.
kodwa uNkulunkulu ungifundisa ukumcela ngimncenge abese yakuphilisa ngegama lakhe, ngegama lendodana yakhe elinikezwe amandla, uJesu Kristu oyinkosi yethu. Ayike sisentshumayelweni yasentabeni. Wayishumayela le ntshumayelo sekuqoqene abafundi bakhe basondela kuyena. uMathewu chapter 5 iyaqhutshwa ku-chapter 6, iyaqhutshwa bese yaphela ku-chapter 7. Mawuwenzile la ma-chapter wawaphila, ngiyakuthembisa mina uyongena ugijima ezulwini. Hayi ngiyakuthembisa mina, ongibuza uze ungiphala ulimi, uyongena ugijima ezulwini. Siyambonga uNkulunkulu wethu. Asifunde kukaMathewu chapter 5 uverse 9. Angazi saqala nini, kodwa saqala kuMathewu chapter 5 verse 1 sikuverse 9. Hayi seyincenga nje, angazi koze kube yini. Mhlawumbe uzophela lo nyaka singaqedile, angazi. Mhlawumbe songena kozayo siqhubeka le nto, angazi. Mina nje nginjani, ngiyimbongolo egitshelwe. Hayi angigitshelwe futhi noma ubani. Hayi akulalelwa kowami umhlane. Ngigibela inkosi yamakhosi uJesu Kristu. Uyena kuphela ogibelayo. Hayi akugibela uSathane la, akugibela amadimoni la. Hayi ngeke kulomhlane uvutha amalangaba akho dimoni elingahlala la. Hayi alikho ngiyakuthembisa. Angazi wena ugitshela ubani. Yilo kusebenzisayo, yilo kufukuzisayo, yilo kwenzisa izinto. Kade ngenza izinto ezixabanisa noNkulunkulu. Mathewu chapter 5 verse 9. Babusisiwe balamulayo ngokuba bayothiwa ngabantwana bakaNkulunkulu. Kumnandi ishilo nayizolo ukuzwa kuthiwa usibanibani ungumntwana kaNkulunkulu, ngoba siyayazi impilo yakhe, simbonile phila, siyabona akakwenzayo. Akukho kubuhlungu njengokuthi umuntu azibize ngomntwana kaNkulunkulu kodwa abantu ababuka impilo yakhe bakuphikise lokho. Kubuhlungu. Kodwa ke makunjalo kunjalo iqiniso singeke silibalekele. Babusisiwe-ke abalamulayo ngoba bayothiwa bangabantwana bakwaNkulunkulu. Kube kusha abanye ngoba bazobe bethela izithelo zokuba ngabantwana bakaNkulunkulu. Hayi azisholo yena. Engihlekisa omunye azathi usibanibani ke mina isibonga sibalulekile ngoba ngumntwana kaNkulunkulu. Owami umbuzo uthi inkambo yakho iyasho into umntwana kaNkulunkulu, noma inkambo yakho ithi sibalulekile isibongo sasemhlabeni. Ungathi sibalulekile kanti sibalulekile. Awukazivumi izono udla inyama yamadlozi, awukazivumi izono ushisa impepho emsamo, awukazivumi izono zokusebenzisa imithi, kodwa uthi wena usungumntwana kaNkulunkulu. Anyway, noma ubani uyaziclaim ukuba umntwana kaNkulunkulu, kodwa thina sifuna izithelo zokuphenduka. Usumvumile uJesu ngoRoma 10 verse 9. Ilona kuphela ivesi lokumvuma. Usumvumile yini? Hayi mina ngiyabuza. Usuzivumile yini izono zakho? Uhlanziwe egazini likaJesu? Uhlukene yini nazo? Ngoba ngeke uthole umusa ungahlukananga nazo. Ngeke uthole. Zakha 28 verse 13 ufihla iziphambeko zakhe, ngeke aphumelele. Awuphumeleli nje ngoba ufihla iziphambeko zakho. Zidalule zivele. Yazi awulungelwa lutho. Usuthi izinto zakhe azikhanyi. Azikhanyi ngoba uzidalulile izono zakho. Awuzivumile. Vuma izono zakho. Zivume. uNkulunkulu yohlahlamelisa indlela yakho. Noma yini oyibeka isandla sakho kuyobusiswa. Noma yini oyifisa ukuyenza icabanga iyoba impumelelo. Ubunjani wenzizwe. Wenzizwe usudilizela udonga lwezono. Hayi bafowethu. Zimnandi ezasezulwini, zimnandi. Lethana abantu bazozwa indaba ezimnandi zasezulwini. Azikhulunywe ubaba uNsiba. Uzohamba wenikhuluma amangala. Uthi ubaba uNsibanda uthe angikaze ngisho lutho mina. Nami ngihlezi ngilalele ngimangele nje njengawe. Uthi yini lento ephuma kulomlomo ke manje? Ngoba umoya ongcwele okhontrolayo, umoya ongcwele ozikhulumelayo. Nami ngihlezi phansi nje ngilalele ngimangele. Yamazi umuntu omangele, ngimangele. Angazi-ke wena mawuzolokhu uthwele engqondweni yakho ukuthi ubaba uNsibanda, you will be missing the mark. Akusiyena. Haya kuye yilo omgibele. Ukhuluma akakuthandayo ngesikhathi akasithandayo.
okwami ukuqikelela ukuthi lesi sitsha singcwele esikhipha lezi ndaba, uqikelela ukuthi le mbongolo egitshelwe ingcwele ukuze umgibeli ahlale igibele. Ngoba uma ingasekho ngcwele ngeke ayigibele. Hayi mina ngiyakutshela ngeke akahlale endaweni engcolile, akagibeli imbongolo ezingcolile, kodwa ugibela imbongolo eclean egezwe ngegazi lakhe. Uyathanda ukugibele nawe? Lungisa indaba yakho noNkulunkulu, vuma izono zakho, shisa izinto owazithola ebafaneni, owazithola zintshontshiwe, owazithola ngendlela errong, zishise. Kodwa ungazishisi isono ungakasivumi, qala ngokuvuma isono. Noma qala ngokubhukha ngikunika idate bese usibhala phansi, usungasishisa-ke emva kwalokho. Kodwa thola kimi ukuthi sishiswa kanjani. Nginama-voice note engizokuthumelela wona azobe ekutshena ukuthi kuqhutshwa kanjani, ngoba uzoze uyishise impahla kanti amadimoni ahlezi endlini yakho ayakuhleka. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayothiwa bangabantwana bakaNkulunkulu. Ileso sihloko esesingise kukho konke lokhu, ukuthi bayavuma nabantu abakubona ukuthi ungumntwana kaNkulunkulu. Bayafakaza yini abantu ukuthi ngempela usibanibani usindisiwe? Usindisekile yini? Noma usindiswe emlonyeni, awusindisiwe makusuka la okhalweni kwehliwa phansi? Your lower part of your body is not saved. Kwenziwa yini lokho? Inkanuko isakubambile, unamehla wrong, agcwele ukuphinga, ukhuluma amagama ayihlazo. Ziningi izinto zenzile. Ulalele nabantu, abanye ulalele nabo ngefoni, abanye ulalele nabo ngamehlo, ubabuka kwi-TV, ubuka ama-video porn, woza kuJesu akugeze. Abanye ulalele nabo ephusheni, woza kuJesu akugeze. Wavuka usungcolile ekuseni, bese ucasha uthi spiritual husband, ucasha uthi spiritual wife. Ayikho lonto leyo. Amadimoni nje abeyihlalele nawe, noma vele niyabagraduate ukuthi sengabe ngabeni makuthiwa phela spiritual husband. I-husband umuntu oshade naye webazalwane. I-wife unkosikazi wakho phela oshade naye. So niyawapromotha la madimoni, nithi spiritual husband. So umkhwenyana wakho wokomoya unalo wenyama, unalo wokomoya. Yekani ukusebenzisa lawo magama. Nidalhle amadimoni angahambi. Lizohamba kanjani lisho umfazi walo? Lizohamba kanjani lisho umfazi walo? Okusho yena athi uyindoda yami yokomoya, namadoda amabili, khona yenyama neyokomoya. Nawe ndoda ukuthi spiritual wife, usugraduate isidimoni lingumkakho, unkosikazi wakho. So nabafazi ababili onesithembu, khona lo kamoya bese bakhona lo mfazi wenyama. Naze nayidala inkinga. Phela indaba isolimini, amandla olimi. Ulibiza kanjani idimoni ukuthi liwumfazi wakho? Ulibiza kanjani idimoni liyindoda yakho? Hayi uzazi udinga ukuphenduka wena. Yikho lamaphupho engakuyeki nje. Kade ulimi lwakho naka into oyikhulumayo, siphiwa amandla ukuthi sikushoyo bese kuyenzeka. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayothiwa ngabantwana bakaNkulunkulu. Sinefu elingaka lofakazi, sho njalo izwi lenkosi kumaHebheru. Sinefu elingaka lofakazi elisihaqileyo. Hey kodwa ngilivule leli vesi. Mina angazi mina. Chapter 12 maHebheru. Ngalokho-ke nathi lokhu sinefu elingaka lofakazi elisihaqileyo, masilahle konke okusindayo nesono esithandela kangaka kithi. Sigijime ngokubekezela kulokhu kuncintisana esikumiselweyo. Sibhekile. Sigijima sibhekile kuJesu, umqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu, owathi esikhundleni sentokozo ayibekelweyo wathwala isiphambano. Engalinaki ihlazo, wahlala ngakwesokunene sesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu. Ngakho-ke sinefu lofakazi. Uma unofakazi ugijima kunehlwele, khona ezikusapothayo ukuthi uwine, khona ezingafuni uwine wena
ngoba kukhona ihlobo zabo ezigijima abafuna ziwine. Khona abanganendaba ukuthi uyawina noma uwini, bazozipholela nje la, bazishayela utshwala babo noma bazishayela ama-drink abo, uyagijima wena abanandaba nawo. Kodwa bawufakazi ngoba uma uwinile bosho ukuthi wawina usibanibani. So sinefu lofakazi elisaqileyo. Kumoya-ke sikhuluma ngani masikhuluma ngofakazi? Sikhuluma ngabazalwane abasikhulekela befisa siphumelele. Sikhuluma ngabaholi abasikhulekela befisa siphumelele. Sikhuluma ngamadimoni angafuni siphumelele, athunyiwe uSathane azama konke, ifu lofakazi. Sikhuluma ngoSathane uqobo lwakhe, uBelzebuli inyoka endala, uDrago. Naye akafuni uphumelele, ufuna uwe uzoshana esihogweni. Sinefu elingaka lofakazi. Ngikhuluma ngebandla lezulu, ngikhuluma ngey'nkanyezi, ngelanga, inyanga, amafu. Ibandla lezulu lelo liyafisa uphumelele ngoba liyazi ukuthi usebenzela umdali walo leli bandla. Hawu lokhu sinefu elingaka lofakazi, kodwa lingofakazi, liyabhala, liyaloba. Angazi mina ukuthi wena ufisa lilobeni ngawe. Sinefu elingaka lofakazi. Ngathi uNkulunkulu akayidala into efile ngelinye ilanga, futhi ngisho kaningi lokho. Uyazi ukuthi indlu yakho iwufakazi. Indlu yakho, umbhede ulala kuwufakazi. Lo olala kuwo nama-spiritual husband and spiritual wives. Lo olala kuwo lo mbhede ungenisa umfazi womuntu. Lo olala kuwo umbhede ungenisa indoda yomuntu. Lo olala kuwo umbhede ungenisa uBen 10, mdonse ngemali. Lo olala kuwo lo mbhede ungenisa iy'ngane ey'ncane ubaba omdala, zingangey'ngane zakho, ihlazo. Ufakaza ngelinye ilanga. Lokhu sinefu elingaka la ufakazi elisihaqeleyo. Konke okukhona kungofakazi. Isihlalo phezu kwaso siyafakaza. Imoto ohamba ngayo iyafakaza. Naleli yatekisi waligibelayo wagcina ususele wedwa, waginqa phansi udrayiva kulona, nalala, iwufakazi leyo moto. Bekuyokusiza-ke ukusondela kufakazi oqinisileyo, usondele kuthembekile. Inkosi uJesu ummeli wethu wasifelayo, ulibike icala lakho, ulibike udaba lwakho, sithandaze nawe, uthethelelwe. Lokhu sinefu elingaka la ufakazi. Baningi abanye bafuna uphumelele, abanye abafuna uphumelele. Nazi into ezokusiza yini? Ukugijima ubhekile kuJesu. Sho njalo uverse 2 noverse 3. Uthi, kusekuqala kuverse 1. Lithi sigijime ngokubekezela kulokhu kuncintisana esikumiselwe. Uverse 2, sibhekile kuJesu, umqalisi nomphelelisi okukholwa wethu. Khohlwa ibo bonke nabakusapotayo, khohlwa ibona. Ngoba bazoqhubeka bakusapota, kodwa bheka kuJesu, ongumqalisi nomphelelisi okukholwa kwakho. Yasho njalo indoda endala yayisingibeka izandla, sasihamba nonkosikazi. Yasho njalo indoda endala isizithulele manje, yathi enze bande ngabanaka abantu, bazokhuluma basho konke abakuthandayo, bheka kuJesu. Yathi indoda endala, fana nokhozi. Ukhozi is the only bird endizifikela zingafiki khona ezinye. Ukhozi yona kuphela inyoka, uqolo inyoni, ekwazi ukubuka ilanga ngqo, linamehlo amangalisayo. Ukhozi lona oluthi luphezulu, lubona into ephansi, lwehle luyithathe uma kuwukudla. Wathi gijima ubheke kuJesu, ngababheka abanye abantu. Yaqeda indoda endala, yasibeka izandla nonkosikazi, yasinika isibusiso. Ungakhohlwa noJoshua wayigcwele amandla nokuhlakanipha nomoya ongcwele kuba uMose wayibekile izandla phezu kwakhe. Lisho njalo izwi leNkosi kuDuteronomy. Qaphela, angazi mina ukuthi wena ubani wakubeka izandla? Ubani wakubeka izandla? Ungixoxele. Ewe madoda, imfihlakalo yokubeka izandla. Nansi Deuteronomy 34 verse 9, uJoshua indodana kaNuni wayigcwele umoya nokuhlakanipha ngoba uMose wayebekile izandla phezu kwakhe.
angazi mina wabeka obani izandla. uNkulunkulu mayigcina fika kuyo lempela sonto izinkonzweni zethu zikaJulayi kuzobe kugcotshwa abefundisi, kuzobe kugcotshwa abavangeli. Fika wena uzolalela inkonzo uze ukuthi ukugcotshwa kusho ukuthini. Umuntu mayegcoba uyakuzala, mayekuzala ukhamba lufuza imbizo zomfuza. Ungazalwa izifebe, ungazalwa abantu abaphingayo, ungazalwa abantu abanolaka, zalwa abantu abangcwele ukuze ube ngcwele. Angazi namhlanje, angazi ukuthi kutheni, kodwa sekunjalo nje. Angisakhulumile ngokulamula ngaleyo ndlela, kodwa nje kumoya ongcwele uyazenzela. Ithi mina fika ngiyakumema, woza ngomgqibelo kuzobe kugcotshwa abantu. Uzozibonela nje, uzozizwela uNkulunkulu enza umsebenzi wakhe. Nami ngizobe ngihlezi ngilalele, ngizobe ngenzi ihlutho yazi. Uzobe ehambela ngeenyawo zakhe ezenzela izinto. Wena yibangcwele njengokuba uyena engcwele. Nawe uzogcotshwa yibangcwele. Ngiyakutshela mina, ihloniphe le ndawo. Yibangcwele. Ngafani no-Ananiya noSafira abaqamba amanga phambi kaMoya oNgcwele. Wathi uPetru niqamba amanga kimi, niqamba amanga kuMoya oNgcwele. Base befa. Ngoba uMoya oNgcwele kuyena umuntu ukuthi simqambele amanga. Ngoba unguNkulunkulu uyabona. Zingcwelise nawe uzogcotshwa. Zingcwelise nawe uzobhabhadiswa. Hayi ngiyakutshela mina zingcwelise. Yibangcwele ngoba uJehova uNkulunkulu wethu ungcwele. Yibangcwele ngoba umhlwithi webandla uJesu Kristu inkosi yethu ungcwele. Yibangcwele ngoba uMoya oNgcwele simnikiwe ungcwele. Saze sabeka uphawu. Ngakho masingamdabukisi kuze kube usuku lwethu lokuhlengwa. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Siguqe sikhuleke simbonge uNkulunkulu wethu. Baba wethu osezulwini, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga kakhulu, siyakudumisa. Sibonga ukukhuluma kwakho. Ngiyathobeka Nkosi lokho usukukhulumile usebenzisa lo mzimba uNkulunkulu wami. Ngibonga umusa wangenzela wona. Ngiyazi ukuthi ngisona esikhulu kunabo bonke laba bantu abangilalele manje. Bonke labantu abalalele leli iphimbo ngisona esikhulu, kodwa wangihawukela wangigeza ngegazi lakho. Namhlanje ngimi ngiphethe indaba ezingcwele ozibeka kulomlomo. Ufeza izwi lombono wangibonisa wona eminyakeni eminingi edlulile. Ngiyabonga Nkosi lapho wathi uyafisa lobu buso bulikhulume leli qiniso emhlabeni wonke. Namhlanje kunjalo. Ngisho abaphesheya belalela uYouTube bewubuka, babuka leli qiniso eliphuma kulobu buso njengoba washo eminyakeni eminingi edlulile. Ngiyabonga ukuthi izwi lakho uyalifeza. Ngiyathobeka ngilonde Nkosi ungigcine, uzungivuse ngosuku lokugcina. Ngingathi sengishumayele kangaka bese ngiyalahlwa. Ngiyacela uNkulunkulu wami ngenzele umusa. Umusa wakho uqhubeke ungaphipheli endleleni njengokaJuda Iscariot. Wamenzela umusa washumayela, wakukhulela abantu wenza zonke izinto, kodwa wagcina ngokuzibulala. uNkulunkulu wami nginikela ukuphila kwami kuwe. Nginikela leli bandla onginikeze lona kuWhatsApp, leli bandla onginikeze lona la kuYouTube kuba ngilihole ngililethe kuwena. Nkosi anginawo amandla okulihola. Ngipha amandla okulihola, ngigcwalise ngamandla kaMoya oNgcwele. Ngigcwalise ngaso sonke isikhathi. Ngihlale ngingcwele ukuba Nkosi ngibalethe bengcwele bengenasici. Siyabonga ivangeli osiphelona. Siyakubonga, siyakudumisa. Busisa-ke lona loyo ilalele lenkonzo. Mbusise uNkulunkulu wami. Ahlale kuwa ngasuki. Noma umoya wombusi umvukela angayishiya indawo yakho. Mshumayeli 10:4. Siza kube yilona loyo uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. uNkulunkulu akakubusise, uNkulunkulu abe nawe. Hlale kuJesu ngasuki. Hlaliso kwevila.
wahlala uMaria kwakhompleni uMartha wathi Nkosi ngisebenza ngedwa uthule ngikulungisela ukudla kodwa uMaria uhlezi phansi wathi uJesu uMaria ukhethe isabelo angayi kwaphucwa sona sokuzwa izwi lami yazi ukuthi ngikuphucwe umuntu wena ukulalela izwi likaNkuluNkulu akekho ozokuphuca ukufunda iBhayibheli ngoba noma bangalithatha mawufunda kahle kusemanje lizolotshwa enhlizweni yakho ukuthi uma ubhekana nesimo livuke akekho ozokuphuca izwi likaNkuluNkulu ube nosuku oluhle babonse bande usiyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi angisho futhi la isivuliwe inamba kodwa inama messages amaningi kusho ukuthi khona bebeqhubeka bebhala ngeke ngikuvimbe futhi nami nawe kodwa into esengiyoyicela ukuthi ke kusukela kusasa ngokugcinwa inkosi ngolesine okusukela ngolesine nginesicelo sokuthi uma kungenzeka siye ukuthumela ngoba ngicabanga ukuthi uzoshalelana emaningi ama messages ngeke ngibe naso ngempela isikhathi sawo ngoba ngizobe ngibhizi ngezinkonzo zikaJulayi angizobe ngibhizi ngenkonzo zikaJulayi mhlambe ngisho nabantu ngababeka nje babhale kahle ubabeke senothulula yonke into ke kusukela ngomsombuluko kuyale angazi nami ngokwenze njani kodwa uNkulunkulu uyongisiza ngoba phela kunama appointments abantu emini uWhatsApp ntambama nangu no WhatsApp uqobo lwakho uyazivala inamba angazi into engibhekene nayo uJesu ongigibeleyo owaziyo ube nosuku oluhle ngiyakuthanda lapha ekhaya umphilele uJesu ngayo yonke indlela uJesu Kristu inkosi babonse bantu siyavalelisa kumnandi ukukhuluma nawe akuvaleliseki kodwa ke ube nosuku oluhle uJesu Kristu inkosi